Abukho ubungcono phakathi kwenkatha i-ANC i-NFP angisayibali iphelile indaba yakhe. Umuntu ozo ne-MK ya nayo indaba yakhe enjani awukwazi phela ukuthi uZuma ebashintshe abaholi belaqebe ngathi amasokisi. Namhlanje ukhipha abani afake bani muva nje ubani wakhipha uzofaka ingane yakhe esekhombisa wonke umuntu lento into yamuphi yasekhaya. Umuntu ozoqhubeka ayokweseka inkatha ayokweseka i-MK ayokweseka i-ANC akangasole mhla ka-5 November mangabe uhlupheka kuqhubeka kukhuphuka ngamawindi emphakathini esikuyona. Mina ngizosho njalo nje umuntu ozophuma yovotela i-ANC i-MK i-IFP i-NFP wabalekela amaqembu amanye amancane lawa angifuni ukuwabala. Umuntu osafuna izwe libuyele emuva siqhubeke sihlupheke kuqhubeke odadewethu kufanele balale namakhansela ukuze bathole imisebenzi. Ozoqhubeka votela amaqembu engiwabaleki ozothi imboni azihambe sizohlala sisebenze sisale emakhaya singasebenzi sinkulunkulu enani kanzoyisho manje baniphuma niyokhankasa ninasho into eningi ungazi umuntu umncele awudingi umncele uyathanda kube noshintsho emphakathini wakithi bo-180 yebo noma cha methi yebo shuthi asishintsheni indlela athi sinjani ebekade sivota ngayo. Abantu babesaqhubeka befuna ukuvota ngendlela abavote ngayo eminyakeni engaphezu kuka-32 years shuthi simo sazoqhubeka sonakale sibhede izinto zibheduke njengoba zibheduka. Into-ke ekufanele siyazi bomama nani bobaba nani bomkhulu ukuthi uhulumeni wobandlululo bemubi. Abazali bami bazovumelana nami ngoba ubegcinazela abantu abamnyama kodwa nansi into ade yenza kangconywana ingqalasizinda yethu imigwaqo amabhilidi amabhuloho bekuyizinto eziseqopheleni elinjani eliphezulu. Okunye futhi amathuba emisebenzi obaba bethu nomkhulu bethu bebezihambele emgoqweni bathathwe kuthiwa bayosebenza kwaloliwe bathathwe kuthiwa bayosebenza kuphi nakuphi. Kodwa kulo hulumeni ekuthiwa ngowabantu sibona abantu bengayitholi imisebenzi, sibona amafema amakhulu enze njani evalwa. And okuwesi okwenzekalayo abaholi bethu laba basifundelela ngobandlululo bafike basigxisha izondo ukuthi asizonda belungu sizonda amandiya sizonda nesodwa bese bethatha iy'ngane zabo ziyofunda ey'kolweni zabelungu basuke bona bahambe bohlala ey'ndaweni zani futhi zabelungu kodwa bethi thina mangabe kuyovota senze njani asibenyaye. Izinto lezi ezenzekayo ijika into engiyithanda lethi eyiyodwa inhlangano yabantu bonke uIndiya umlungu umntopisholo unjanja